Kusale umlotha endaweni obekwakhiwe kuyo imijondolo kulandela ukuthi gasele uphiko olususa ngempoqo izakhamuzi ama-Red Ants luphelezelwa amaphoyisa kamasipala. They ban our thing without notifying us what happens, something like that. My blanket, my everything, like everything, I have left with nothing. Izakhamuzi zichithe usuku lwanamhlanje ziqoqa okusale emlilweni kanti zisola umkhandlu idolobha laseTshwane kungethembeki. On Monday, we met with the city of Tshwane. We agreed that we'll remain here up until today, which is Wednesday, that we're going to have a feedback on Wednesday about the way forward on the land. All of a sudden, they just come in with guns blazing. Kodwa-ke yize kucekelwe phansi imijondolo izakhamuzi seziqale ukwakha kabusha njengoba zithi aziyindawo. Kanti nomkhandlu idolobha umile esinqumeni sawo sokuqeda izakhiwo ezakhiwe ngokungemthetho. I don't understand the kind of society we are breeding when somebody says there is a court order and I will not respect it because I don't have any other option. I think we'll create a state of lawlessness. Umkhandlu idolobha usuzoqala ukubeka icala labo abazophikelela nokwakha kulendawo kanti ukholwa ukuthi kukhona bezombusazwe abagqugquzela lezi zakhamuzi.